Namhlanje kuyisonto kunezinto ebengithi mangiguqa ngithandaza ngifuna ukuyicela enkosini. Kodwa kunalento ethi ungaceli namhlanje bonga. Ngathi namhlanje singabonga uNkulunkulu nabantu abanhliziyo zabo zibuhlungu. Ngibonge nabantu othemba labo selilahlekile. Abantu abaphefumula usizi. Khuluma ngabantu okudla kwabo kuzinyembezi. Ngiyazi ukuthi lento engishoyo kungenzeka ingabi nawo umqondo. Ngenxa yesimo odlula kusona ngizobonga kanjani? Ngibonga uNkulunkulu kubo lobumnyama sithandwa sami. Noma isimo singavumi kodwa mbonge. Engazi ukuthi ngathi lo umthandazo womuntu oyaziyo indaba yakhe noNkulunkulu. Angithi phela vele uNkulunkulu asimbongiswa izimo. Awusondele kuNkulunkulu nesimo sakho noma ngabe sibuhlungu kangakanani kodwa mbonge. Ngeke ngazibala zonke kodwa uNkulunkulu uyazazi, mbonge. Futhi mangabe kufika lesi sikhathi sokuthi amehlo agcwale inyembezi ungayibambi lezo nyembezi. Khala kuNkulunkulu. Athi okhuluma kahle mdumise nakuwo phezu kwalawo meva.